Kutholakala amaveni okusola ukuthi adunywe ezifundazweni ezahlukahlukene atholakala ngoLwesibili eMpumalanga. Kuthele izithelo ezinhle ukubambisana phakathi kwamaphoyisa, izinkampani ezizimele zonogada nezinkampani ezihogela umkhondo wezimoto ekulweni nokuduna kwezimoto eMpumalanga. NgoLwesibili ithimba lihlanganise lezi zinhlaka lithola amaveni amathathu ohlobo lwe-Toyota adunywe ezifundazweni ezahlukahlukene. Iveni lokuqala iToyota Hilux emhlophe okubika ukuthi ladonwa eBentsville eGauteng ngoSepthemba 6. Litholakala lihamba owesilisa oneminyaka 35 eCarolina eMpumalanga ngosizo lenkampani ehogela umkhondo wezimoto. Kuthe kusenjalo kutholakala elinye iveni elinombala kosathusi lohlobo lwe-Hilux lipakiwe emgwaqweni eCotic eCarolina. Kuthiwa iveni lebekwa ngoSepthemba 5 eBritain Northwest edolobheni laseHenrina khona eMpumalanga. Amaphoyisa avimbe owesilisa ona-45 ehamba ngeveni elimhlophe iToyota. Leli veni lisesheke kwatholakala ukuthi lidune ngoLwesibili eBritain. Labasola babushiwe babeka amacala okutholakala nempahla eyebiwa kulindele ukuthi bavele enkantolo kungekudala.